Dala nginethuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama dala nginethuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learned, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Nothing me now I saw. Lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayiba. Ngiyaphuza ngiyabhema ngeze. Ngihlanga bezomncane nje bazongizana. Ingalo. Engakasitshelile ukuthi yini. Weba bemuzasha Hinkaba memtope Hanking de metola How na step when do down Ngakje neskali Yeah weba bemu I call it langene How gahle when do na Iskoti sagam shibanege siyazuma What is in the box? It's not what I think it is, right? Ngathi kusazoba late. Yini ngani? Ningahleki phela ngathi nikude ezanthini manje? Hayi kanti sikhuluma ngento zesikole. Yebo, sikhuluma ngento zesikole. Into zesikole? Yebo. Hayi ngiyabona. Oh, hayi. Ngiyaphethe lapho. Nalomuzi sishona ngale nje. Akuwona umuzi. Yes. Nkosi yami. Manje ngeke ngithathe nje ngihambise ngawe. Ngizohlaza ekhambeni. Hawu. Hawu. Ngeke sipho manje lana. Ingabe bathathwa. Akhanyo ngeke mina kwenze njani? Hayi baba lezingane. Hayi, Nkosikazi. Ingathi usisizele Kodwa lo uzomngaka wabantu abami. Akubona umuzi nomncane kusaphethini. Lo muzi ongaka kwaba imalini kodwa. Akubona umuzi bengeke ngayichaza kodwa le ndaba yokuthi umuzi akubona umuzi Kuye ngani kwafana nje nihleli. iflat. Yilo. Baba lento zengane kwabusazazi. Thandi mntanami. Hawu. Uyaphila. Hawu mntanami thola nangibaba wakho. Awu ntokazi uyaphila. Hawu. Uyajabula baba. Hey, ngishile ndoda. Kodwa thandisana gqoka amabhuluku nje impela nje nayinikele mntanami. Hawu bamncane Nkosi yami. Akusahlukaniseki manje amanjeza. Abantu besifazana amanjeza sekuyafana nje. Ulapha lehle kakhulu baba ngekhathi zethu. Ayingekho le. Ayingekho lento ngekhathi zethu. Cha ma umsebenzi ma. Umsebenzi. Kodwa ngeke into ezokwenziwa ke phela. Yebo. Ngoba kumele kudliwe. Kodwa ukugcina. Naka madunga mntanami seniphathela madunga. Ningalambi izingane. Zami. Uzinashwa abazala kushukumele lami. Kwena lapho sakugcina nini umbila Jehova? Hayi sangisafuna phela ukuza nizosilima sinobabweni khona sesigugile ke manje sinje. Manje Amandla phela seyaphela phela manje. usuke nje nisagile emakhaya weza kusula. Yabona ndokazi. Isikhathi sami lesi. Ufuna uphathele. Ufuna uphathele umZulu phela lo. Akafani nani singasazazi ukuthi sifundela phela ithini imvelaphi yenu. Futhi uthanda nososi lapha ngifuna uchawa usosi. Yini futhi lena? Oh. Kodwa mamncane Jehova. Ngikholwe phela baba. Oh, inkukhu. Wathandi ngana inkukhu lena. Sikwatha inkukhu sinobabweni. Isikhulumile le. Ukuthi uzothukuma sibe sifuna indawo baba ngoba phela kade iquze. Ufuna indawo kanjani lento yakubeka mamncane ufuna indawo kanjani endlini uhlala ke Intambi. Kuthi uyishabe ziyabiza ziyibhadi la. mamncane angankinga neyishebo kodwa lesinomnyango. Ibhadi lolanga.
Kumele sisuse le. Oh, ngeke singasusa isihlahla ngoza kodwa lo sponsor. Ngoza sponsor. Le hlahla lesi sisuse noma sisiyeke la. Hayi, sikahle impela. Izolala kusono. Noma sekhamsele. Izogibela phezulu. Yeah. Ngasazi mezinga neshebo zibiza kabi yaba. Hey, umfana ngaka. Yobona umfuna lo. Hayibo. Ungaphezulu komkhomazi lwangasekhaya enhlazulu. Akusiwona umfula loya. Yini ijozi indem lena ngenisa kanjani? Ikhona inyoka lapha enamakhanda awu7. Lapha Ikana nkosikazi. ikhona ngeke. Kodwa baba Bamncane ngicela ningisize akuwona umfula lo Yini ngathi? akuwona umfula lona ulwandle lo njengoba nibona khona ikephe khona nani yile ndawo ethi semtateni lapha bamncane akuwona umfula Yini baba umtata ndotaka? emtateni ila imikhumbi efikela khona imoto ifikela khona ama-container nezimpahla konke kufikela khona umtateni ke lo waya babamncane Kodwa phela ingadi yami lapha nembuzi zami zingadla lapha. bese silapha lebekade uzofuna usile kumkhizi angabe sanika umkhizi baba bamncane ipakile ya akunasihlahla lapha Hlaza futhi hayi kahle. zizopaka kahleke lapha imbuzi lapha uthanda umntanami Nami futhi ngizobuya ngogeza lapha ngiyabona. sikhamanzi lapha ya imbuzi ziphuza hawu Hawu, ngulosi. ingade engavuka laphana kodwa ingade engavuka kuphi uthanda hayi ingade engavuka lapha abantu Hawu. into ehlazo ongayazi Yini la? uthandike manje ngithi ngifuna ukumkhombisa lesingathi ngavuka ingade ehlaza cwela amanzi nje inala lela dameni lapha ya lingaphezu komkhomazi Nizoboshwa. Bosho bani? Azileni imbuzi. Nizosiqhatha namaphoyisa. hawu ngikhombisa ngizoqaqa manje kukade sehlasela inyoka la Kaka nkosikazi ishawa moya ngathi qhubekele nayo. Sendaba njaqapa. ingolo hayi baba sizani yini manje yini nolwazi inkukhu baba siza baba Sisithandi. ezofa vele leyakuyani nolwazi lenze njalo kodwa lenkukhu baba kodwa waziwahlala baba Zingabe ngazama nkosikazi. Imali zikona. engehlelayo thanda umntwana inkukhu ibalekile wena inoyimele lapha inoyimele lapha Kodwa sisilapho khona ese. awuhambi emgaqweni inobheka inkukhu inosiluleko ngiyithwele baba lenkukhu kodwa mamncane ngikhulumile hambi kahle kulezingane kodwa mamncane kuba yini iziyandiza nje inkukhu andiyifundi endlini lenkukhu ayizonibuka izwe mawuzonuka le sazi nizohlala Sonbodo ngizohlala. sonibona Sonbodo. ma isitolo silenzathu spa isitolo sami inkukhu ikhona baba inkukhu ibalekile baba inkukhu Bayeke yabe. Basuthi ngazi batholele inkukhu emakhaya. vele nje ngayishiya Yeah. Bayeke. kodwa ma ngiyitshenile ngathi uyishiye usakhuluma ocingweni ngale ndaba lenkukhu yakho ngasho ukuthi ungayiphathi ngoba sinendaba buka manje siyindize mhlawumbe sihambe nolwandle kuyimanje ngizovuma nje hayi le ndaba le yakuleli ikhaya emhlale kulona ngoba kube benihlele ngaba ayiwelanga le phansi inkukhu yakhe Akusho nembozi yami manje ngayibuyisa bazona. baba yikho indaba yey'mbuzi lana bazoyigiqa bamncane ipakile yani kade Mina nolwazi inosiluleko. Ngiyaweza namasisebe kuthiwa ngiyaweza emzini kamfowethu. Nikwenzelani? Amasinga bawuncane. Ukhuluma ngani? I don't understand. Uyabona lo ukwetiza nikukwetizayo nokukwetiza le hayi la. Njengamanje sikhuluma isiZulu, sikhuluma iMakhaya. Angizokhuluma into engayizwa. Lalani ngichazelele. Nabona uthanda. Njengoba abazali beni bahamba banishiya kuyena. Bathi uyena uzonikhulisa. Ngizokwenza yonke into ayishoyo. Ngendlela efunda uyena. Mangabe ningafuna ukumlalela umuntu abathatha imigodla yakhe noma amasisakana yakhe aphuma phela. Siyazwana? Kuyezwakala. Kodwa thina bawuncane. Ivale. uselapha nje bamncane yabo le nto lehlezi Ya ndoda. ibhenya lo Ha? Yinde. Sula. oh
Kubizwa ngokuthi vapor akuwona ugwayi. Awona ugwayi kodwa uyakubhema. Isonto engena emlomeni engani ugwayi uyabhenya. Ukhombisa nje. Ngikhombisana. Koswazi wazokuhle. Awona ugwayi lo. Kodwa ugwayi ngeyona ugwayi. Kodwa kuyabhenya. Akuyona phela inqawe lena bokuncane. Washa kukhulu. I-vapor. Ayifakwa insangu la kufakwa i-flavor. Sobona unela gwayi lo yindodo leyo. Koswazi nganga asadla. Amamncane ayifavor i-flavor. Awulafizwe. Uyabona ke baba noma into engibizelela Awu. ukweyisa kona lokho indlela akhuluma ngayo ngani. Ndodakazi ngithembe ngiyeke ngiqondise ngesiqhayi sami ngiphule amadolo lo. Phula amadolo. Inkinga baba namalungelo futhi mase limele uzophinde kufuneke mina ukuthi angimhambise kudokotela. Hayi, mabe ngiphula amadolo ngomhlabelo lo. Faka umhlabelo ya. Udokotela wani? Ekhaya phela baba ngafundi. Kulungile. Kanti mina afundi khona bezohamba bangishayise ngomoya nami bese. Bafunde kona kwesa Bafunde usibacele ngamavesi. Laba yini? Ivebe shanda ngathi ivebe shanda. Sinengani wena? Sinengani wena? Ilunge ngingafundile. Baba kulunge ngingafundile mina. Utsitsithe into ongayazi na. Lo funda kona kubhemisa amavebe shanda. Kosithiwa yini ivebe shanda leli? Vesi. Ungaze ivebe shanda endizayo. Hayi bhenywa leli phethwe lo. Hayi. Yebo. Yebo lezi zinto ezikhuluma ngazo mina. Yena wemfana. Awumkhelela amazi la. Hey. Wozana. Uhamba kanjani watshekezo? Sinqa sinjani siyaxeke sen. Ahambisa kwendoda ngoba kule manje ngale sakhile. Akusheshe. Yebo. Uhamba kanjani? Kasakhandanga. Ngitshelile ngathi ufune wisa uphunje. Ushela kodwa. Kanti Yebo baba. ngoyilimaza lento ngizomlimaza lo muntu. No baba indlela iyona. Indlela Yiphi mina indlela iyona? sengayamkela. Ingoba ke losanga. Cha baba uthambile nje stalo. No baba futhi bamshiyele ebhoteli nje lo. Uthambile nje stalo sakhe. Kumele kusibone Nanokuthi i-career yakhe ma uyamodela. Kelly mntanami. Yinde. I-career yakhe ma. Phela imoto yini? Kodwa nawe thanda mntanami. Uqa. Habi. Ya. Ayiwanginike susa iplate la. Phuza amanzi. Ya, amqonda njengensizwa. Angani bamncane njengoba ngisachaza umsebenzi awenzayo. Koswazi wakho. Baba. Naba amanzi. Mina ngeke nje baba. Swatho. Mina ngisikhelele mina ngitshela ujenge baba. Noma ngikwazi lo ngiyaphuza ngingilazi bathi ngilazi. Ngeke phansi la. Mase sibuye mesithe ngojeke ngeke phela. Ngeke. Nisazobuya yini? Siyabuya. Sisazobuya Siyabuya manje. safuna ngizoqondisa lapha. Siyabuya. Kumele nje sibuye mntana kwaje ikhaya ngenamuntu omdala yabonakala. Hayi. Hayi baba. Hayi ke. Athi ufisa nongena ngaphakathi nje Azwangicika kodwa umfowabo. Umfowakho baba esenze nje. Hayi. Utsho. Hayi yena nawe. Fika kuyena Mbizo nani? Eka uyamshaya. Yaba. Shaya Mbizo. Mbizo shaya. Uzalana kodwa makhuma akazi. Ubizwa ingani lona? Cisha moto ubulala mina lo muntu. Makhuma lemyeke. Mama nathi kumele sibulele wena nje siye sibulele wena. Kwazwangithini makhuma? Wamshiya. Baba ngeke ngimxolele nje lo. Uphuma. Ngeke ngimxolele kwamina. Akamshaya kwenyamena wena. Uzwelana lo? Uzwelana kwamakhuma kanti uvikele. Hayi njalo phela. Yenza. Ngimakhuma. Umazulu ngifuna thola umazulu manje. Angeke nje bafa. Hayibo. Shaya
Ngife sebengenza kanje ngingafa. Hayi. Sala bona. Sesiyahamba. Hayi, senihamba kahle. Imakhona okudingayo konke uzokudinga ukupheka kusekhishini ngishinga. Ngani wesikole ngithola imali. Oh, Hayi kodwa lolwazi. Ningane nini? Hayi, anizali. uma okudingayo konke ozokudinga ngikubeke ngale kitchen. Yonke into okupheka uzoyithola ngale kitchen. Uma ukuthi ufuna inyama ikhona isefridgini la. Nemfino nkosikazi uzothola nemfino ngiyathemba. Sikhumbule imfino lokusafika inyanga. Sibona besibuya ntambama. Hayi, ngabani ngazilibele. Sibona ntambama besibuya. Ubule imbuzi zakho, ubule imbuzi zakho. Nibuka iTV ba. Hayi, ubula kanjani? Futhi yazelisa nje. Hayi, ubula ngeke nkosikazi. Wena yini inkinga yakho? Ukhona ucela nemali manje yini inkinga yakho? Niyenza manje. Sithanda ingane imali. Hey, suka. Bahamba. Oh, fanele imbuzi zami. Hawu, baba wasezowaqhamuka. Kuzenjani? Ivula kanjani lento awungisizi? Kade ngizama. Ungiyazi lapha into yesilungu ethi awungike ifoni ngifana nomfana ufuna ukuzwa ukuthi imbuzi zami zinjani ekhaya. Nefoni. Lethi phone ukhohlwa ilento. Ifona mina. Phela ngifuna ukupheka nje baba. Uzazela bududu. Kodwa lesingami zona ezingakushiya. Hayi, sala nazo into zesilungu nje hayi. Oh, hey, ndodakazi ngizwile. Ziphelele zona izimbuzi lezo. Okay, no. Niziphe nje umbila niziphakela impela. Valela amasela yabhilitile bo. Hayi inkinga kodwa nathi siyabuya ngekudala. Okay, kulungile ndodakazi. Usale kahle. Bye. Weba, kanti ngubani? Aha. Angithi phela na awufuna ukuzama le nto le. Sengikuta yazi yavuleka. Awu bahade. Uma ngithola namaphuzi amathathu. Yini manje lo? Ithanga leli baba. Ithanga? Kodwa Sobone ithanga leli bangazele ibhola. encane kanje lide kanje. Yini le? Kodwa kufanele kufuze ube yashesha ukuvuthwa ba ubona kanjani? Ngibona Engabe kubhala ukuthini khona la. ngilungile. Hayi ke ngiphela nophuthu kangale sengizoke ngibeke nje nale usheboke sale ithanga. Kodwa Sasoke sidle lesishaye sentwana. Suthe nje suthe Usafika sihlekise lento ethambeni. awupheke ngizwe ngifuna ngathi lemnandi nkosikazi awupheke phela. Asengosheshele ngizake ngiphambili. Oh bantu kwanini ngilambile hayi awenza nkosikazi hayi. Suka. Bayenza lethe wena. Madoda. I hope Sofia ngashila iflat. Hey, ungasasho. Uyabona nje mina nginale feeling yokuthi nje ngiyohleka mangifika endlini. Hayi le drama. Ukudle le Uyazi ngitshela. Yazi ukuthi ubeniphethe kahle ngabe sikule simo sokushana manje. Kodwa nawe bunga manje ukuthi sebeyaqanga kwayo wena. Nani nifuna sokungihlonipha ningazi Kodwa ukudlalela Kodwa ukushaya sephansi kwesithini ndaleni. ayikho yonke le noma ngashaya Hayi. sanibona mamncane. Hawu bantwana msanibuyile. Wena phela Ayisahlele phela masabuya nani. Saphila. Indlala. Hawu. Awusandile ikhasi. Bengayenza la esikoleni. Hayi baba.
Nazi ingane sayibuyile. Awusuze walala. Indlala phela ngilambele mina indlala ayangala indlala iyalalisa. Uyaphila baba kodwa? Uyaphila ngazama uyena unyoko ngibulala ngendlala. Hawu ma, Ngitshele nje baba usingisaphela. Kanti angisasho thanda ukuthi nina amathanga amancane angaka. Hawu. Amade nje amade. Selibuka amathanga ukuthi mancane kwenze njani? Hayi, amathanga la wena amathanga lawa ngale ekhabetheni phakathi sasipheka uphuzu nethanga. Manje ngingamancane amathanga. Amathanga ekhabetheni. Made. Mathi le nduku. Imaphi lamathenga ngikhuluma ngawo manje? Amathanga lawa ngale ekhabetheni. Phekela phela mina le nyama okade usayo yophekwa ngeke. Lokhu safika inyama mntanami. Angikhumbuli sinethanga thina lendlela. Woza. Angikhumbula ikuthengisa. Anazo. Sanathenga nazi nakhohlwa ngisho into esemakhabetheni. Bakhombisa nkosikazi, bakhombisa mlambele mina mlambele. Sengiyaphaka baba, sengiyaphaka. Shintshani khona nizokhona. Sengiyaphaka baba, sengiyaphaka mpela manje. Silambile lokusile ime ngenyawo lokusile. Ukhuluma. Jesus, ukhuluma mncane. Ma akuloni ithanga leli. Upheka ukhokhomba mamncane. Awe ma, Nkosi yami. Ma uyipheke nani lento? Izodliwa bani? Ma uphele ingulube yini? Ithanga thandisela adliwa ingulube yini? Awe ma. Into engizona ngizonishaya ngoba andifuni Mamncane. Okay, it's fine. So all done, guys. Ayikho into esizoyenza. Shuthi sokuchitha lokudla. Nolwazi, silula. Angisazi. Kodwa ngamancane. Hayi ngithi ngibone ukukhamba kancane. Lesingane. Ukukhamba. Baba lezingane nje baba. Ibhimbi hey phezulu baba. Kodwa Hey phezulu. kancane. Ngiyapheka lengane alifuna ukudla ithanga. Hey bona Mncane baba. ngokufuna ukudla. Baba. Imneke. Wena. Hey. Wena basi. Umfisela ngathi nesithatha leli khaya. Sifanele ukudla imneke thina le khaya. Mamncane. Imfino. Ithapha kwimfino mina. Imfino la. Baba ufuna imfino siphakela imneke. Baba sifuneki lo uzasifuneki baba. Baba sami. Mamncane. Sifanele ukudla imneke thina. Evelapha. Idlele mina nenke yenu ke. Baba. Asipheke sihambe. Ngitholese. Nasingane wena. Wasasiphatha baba. Hey baba. Mamncane. Wafika kahle. Wenze njani manje la ekhaya? Sihambe impela, siyahamba. Siphakela isineke lekhaya elokhu usifuna ukudla silambile. Mase sithola ukudla, siphakela imnene. Thande siyahamba sibongile mntanami. Isikhathi senu. Ngiyafuna imfino. Kodwa sekubonakala ukuthi asidingeki. Imneke kanjani? Kwenzakala isineke lapha. Ungayidlala njani? Hamba obrada amnene yaphi. Hamba obrada. Wazibona impela. Angiyona imneke lena buka ma baba. Ngeke imnekele yini? Buka baba. Kuhle bana. Thanda uyazibona zinga. Ufuna sisigwase yilo. Ayiyona imneke ipasta lena ma. Lalela nawe Thanda. Angifundile impela mina. Kodwa ngiyazi phela ukuthi upastor umfundisi. Ngisho ukuthini? Cha ma, ipasta lena. Kuyimacaroni ngasho kanjalo ke. Amakhalane. Mano baba ukudla lokho kumnandi ngicela nihlale phansi nikudla. Manje singane nje zidla lento nje. Wesiluleko. Kodwa amakhala. Awuze sidle. Nolwazi. Asideni sibatshele. Isindo ngabo wani. Ngicela unidle la ngitshengisa ubani baba. Yidla nafana yidla lokho. Ukudla nje lokho. Ukudla. Hayi. Mina ngidle ngafolo ngizomphatha ngasibhoko futhi. Mfolo. Ukudla lokho. Hayi Kodwa baba. Mina Baba phela Adjust. ngicela nizame uku-adjust. Uzame? Uku-adjust Nkosi yami. Yilo.
Kodwa uNkulunkulu wami. Wethanda. Iyona impilo eniphilayo lesidla izinto esingazazi. Nkosikazi utheze hamba. Wemani. Sozeshoma tengisi. Wema. Ngicela ukuniphela amasi ke mhlanje. Amasi. Yebo. Hambe lokho ngcono ngisho wona. Uyakhuluma. Kodwa mina bengifuna imfino. Suka lapha nabe sambesa. Sengijabula ukuphuza amaphilisi phela manje silethelwa lena. Sengiyaze nihambe. Ya, siyahamba. Sibulala ngendlala. Lokhu sibulala singasiphenduka. Mamncane. Sana nkosikazi. Udlani ekhaya bakho? Ungayibuza kanjani lona? Bapha cabanga. Ngidlamini inkobe onjeqe igwaqane lento esiphakela nona nganami ngeke. Futhi izonginyusela lento oshukela nje lezi zinto Ngithola ukuphaka uphuthu, angimazi ugqoqoza uphuthu. Abakwazi nje abakwazi. Nesibhaqane. Nespinashi. Hayibo. Sidle imfendo nje. Ngiyangigulisa. Noma lothe ngiklabishi. Hayi suka. Yile ngegezana ukudla kwamandiya lo. Thanda mhlawumbe uzokusilungisela ukudla nganyami. Awazi ubani phina fala. Asidli. Ayazongibona sisi. Awubani. Indawo yokudwalelela lekhaya. Ithumbu liyakokoza kho. Angakukhumbula umuzi wami. Kho. Ngazi ngawukhumbula umuzi wami emakhaya. Kodwa nangomncane ngasonza kakhulu. Cha bengihamba impela nolwazi, bengihamba impela besihamba phela singobaba. Azakhulelwa le ntombazana. Ubanga. Uma manje la ufuthi. Ngena. Hayibo, wema, nobaba, nihlalele la eThekwini. Yini ke nihlalela? Ngiyaba phudla amakhekhe, imbuzi zidla ingula yabantu. Ngisho abantu kumele uzama nokuthi washonaphi. Nihlalele la emzini emngane, nazi ngamakhekhe nina la. Umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama dala nginethuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Lathi mina washo lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayibona ngiyaphuza ngiyabhema ngenze ezinye izinto engingazazi ngizenze njani mhlawumbe ukube ngakho lama ngabangitshela wona ukuthi awusekeduze kwami uNkulunkulu ngiyakubona. I've been busy and I'm sure you didn't like it. Lying to myself saying I got this. Got a tap on my kalaba na mingachi. Ngase ngibona wena impilo yachi. Mama, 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 mama. Ngonile mama, ngonile mama. Olele, olele. Dala nginethuza mcolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Dala ngiwangivuka ngiphusha ngiphatha nje bengu abantu benhleka nabangani nje benyu impilo yinzima ntwana yehla yenyu bathi bekenzela mfana amafoni